Siyabingelela sebelikhulu nje. Sikhona ndaba zethu sibingelele. Sacela uyichaza nje ukuthi ubani wakuphi osukaphi mhlambe yipi inkolo ephila kuwe ngaphakathi mhlambe nonganaba ngayo. Siyabona ukuthi kade kunomhlangano omkhulu lapha amaNazaretha ebuthene emkhumbini omkhulu kaShembe obuse Kenana lapho uShembe bebusele izizwe khona ukuba aziye entabeni mhlambe kumuntu ongazi nomuntu onganalo ulwazi ngentaba yomhlangano nomuntu ongalona iNazaretha nomuntu oyinazaretha kodwa ongaqondi ukuthi isho ukuthini le ndaba yomhlangano noma ukuhamba phansi uhlatshwa amatshe ubhekana nezimo enzima lapho uzobe ubhekana nazo mhlambe ungathi umulandisa noma ubekele umlaleli obukayo usibekele njengokuthi lisho ukuthini lo lusuku kithi Ndaba zethu cha usobantu ngakwaDlamini umuntu uyilunga lebandla lamaNazaretha ebuhleli mhlawumbe umuntu angayiqala Mageba ekutheni athi ukuhlehla kancane aye ezweni lakwaJuda la khona uNkulunkulu ethuma uMose ukuyokhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Kunesikhathi ke sebese endleleni la khona uNkulunkulu esethi mina Mose nawe sizohlangana entabeni yaseSinayi. Uma behlangana entabeni uJehova noMose behlangana entabeni uqobo noqobo uNkulunkulu ehlangana noMose phezulu kwentaba yaseSinayi. Into afika amnika yona ufika imnikeze imithetho elishumi ayilobe ibhebheni zamatshe. Okwesibili afika amnikeze khona umnikeza ukuthi akakho umphongolo wesivumelwano. Iyona nto ke Mageba ethi njalo ngoJanuary yenza amaNazaretha ahambe phansi ehamba lo uhambo olufana noma olufuze lo uhambo oluhanjwa ngabantwana bakwaIsrael besuka eGibhithe beya eKenani. NamaNazaretha asuke ehamba uhambo licishe lube njalo lokuhamba ebheke entabeni eyala khona eyokhumbula isivumelwano sikaNkulunkulu. Uma uhamba umhlangano Mageba ngicabanga ukuthi uyakukhumbula ukuthi phambili kusuke khamba izitsha ziholwa umphongolo wani wesivumelwano. Yiyo ke lento ke ethi ngamhla ubabamkhulu ekhuphuka phezulu kwentaba yomhlanga yento senhlangakazi ngomhla ka13 nangomhla ka14 eyohlangana noJehova khona ngoba wayehlangane nokhonzekile inkosi yezulu. uNkulunkulu wafike okokuqala wamemukelisa isidle siyingcwele. Okwesibili wayeseyenza naye isivumelwano esisha iNew Covenant. Ngoba uNkulunkulu njalo maye ezokhuluma nabantu noma ezokhuluma nomuntu omprofeti esizweni uye enze naye lo mprofeti isivumelwano esisha. Njoba wayesenzile noAbraham kune-Abrahamic Covenant, wayesenzile noMose kune-Mosaic Covenant, njalo kuzoba nesivumelwano ayisesenza ngoKristu uLokuzana uJehova. So njalo ke uma kuzoba nomprofeti esizweni leso uNkulunkulu ufike enze isivumelwano esisha. Yikho ke kuthiwa lo umphongolo wesivumelwano. AmaNazaretha ke akhuphuka kanjani kule ntaba ukuthi uJehova kuShembe mina ngizohlangana nawe. Uma ethi Shembe ngiyacela Nkosi ukuze labantu bazongikhola ukuthi mangize lapha entabeni ngisuke ngizohlangana nawe, ngiyacela ubavumele bakhuphuke ngoba okokuqala uShembe ekhuphuka wakhuphuka yedwa phezulu kwentaba. Kodwa wayesebuye ezobancengela amaNazaretha mase ekhuphuka kwesibili ngiyacela Nkosi ubavumele labantu bakhuphuke phezulu kwentaba. Wayesethi uJehova ngeke Shembe mina lapha ngibize wena. Wancenga kuShembe ebakhalela amaNazaretha. Wayesethi uJehova kulungile Shembe indoda nendoda mayikhuphuka iza phezulu kwentaba omhlangana yophatha inkomo ize nawo phezulu kaNkulunkulu. Wathi uShembe hawu baba laba abantu abasenalutho bahluphekile inkomo zathathwa ngabamphunu nabelungu bahawukele inkosi yezulu bavumele beziphezulu kwentaba. Wathi uJehova hayi indoda nendoda kayize nenqama. Indoda iphatha inqama ikhuphuka ize nawo phezulu kwentaba. Waphinde wakhala futhi Shembe nezimbuzi kabasenazo. Wathi uJehova hayi indoda kayikhuphuke noloku nokusheleni kube yiwo ukuthenga noma umele umphefumulo wayo mayiza phezulu kwentaba. Waphinde wakhala uShembe wathi basebenza kanzima nemali abayihola ubadlana Nkosi laba bantu. Wayesethi uJehova Shembe impela labantu bakho uyabathanda. Ngakho ke Mageba okusilethe entabeni okokuqala uthando nezibopho zothando uShembe asidonsa ngalo. Esincengela uNkulunkulu ukuthi sinathi sigibe uma uzokhumbula ke kwaIsrael ngifuna sibuyele kwaIsrael. Uma uzokhumbula kwaIsrael ukuthi uMose esentabeni yaseSinayi ibandla labantwana bakwaIsrael lali semathendeni lihlele ezantsi kukhuphuka uMose yedwa phezulu.
kodwa thina sithandiwe uShembe uthe mayisekhuphukile wayeseshintsha indaba wayesekhuphuka ecela kuJehova ukuthi inkosi ngiyacela ukukhuphuka nani namaNazaretha eze phezulu kwentaba omhlangano ukuze njalo ngoJanuary ezokhumbula isivumelwano sikaShembe asenza noJehova phezulu kwentaba yasenhlangakazi indaba esithi. So kumuntu ongayanga entabeni nomuntu osafisa ukuya entabeni nongazi ukuthi kwenzakalani lapha isiphi isiluleko ongamupha sona nanokuthi ke kukhona labantu othola ukuthi abanye abakhola bayona amaNazaretha kodwa mebebona awu lamaNazaretha adela imbhede emakhaya edele zonke izinto ezinhle ekuShembe kanti uShembe yini bebaluleke ngayo kuzo zonke izinto bezingaba khona emhlabeni onganguthi sengaze beshiya imbhede yabo behamba inyanga yonke bezile ngisho nokudla bezile okuningi abangakuzila ngesimo sokuthi benzele uShembe noma bengenzela uShembe benzela abakubo ukuba befike behlambulukile cela uthi ukunaba uvuleleke ngoba khona abanye abantu abanganalo ulwazi. Cha ndabezitha njengoba ngithi ke enye izinto uJehova athi mayihlangana noMose wamnika umthetho enye izinto esuke siyele phezulu kwentaba omhlangano ukuyolanda umthetho ingakho ngamasabatha inkonzo inikeza abafundisi abadala bebandla ukuthi bashumayeze abantu ngomthetho waleli sonto waleli bandla labaNazaretha nomthetho uShembe awunikwa uJehova wathi na umthetho leli bandla elizohamba ngawo nje ukukhuluma ngokudla nje akhona uShembe wayicabangela nje wacabanga ukuthi hayi ukuthi akungadliwa kodwa yizo zonke izinto ezishiwo iTestamente elidala lezo ezasho uJehova ukuthi abantu asebekholwa asebelandela uNkulunkulu abangamaNazaretha bahamba ngalendlela ngakho ke iyo lonto esukisisa entabeni ukuthi siyothola umthetho okwesibili ukuthi amaNazaretha asuke eyozincengela kuNkulunkulu ukuthi inkosi eJehova khumbula isivumelwano wasenza nokhokho bethu owasenza ngomuntu wakho uShembe wafika phakathi kwezwe lakithi labezithu. So ilokho okusuke kukhuphula amaNazaretha nokuthi ke kuyovuselelwa ukukholwa kuwe ngoba ngisho ukuthi ngomhla ka14 amaNazaretha asuke phelele ayazi ukuthi asuke ezilungiselele elindele ukuthi azoye esimaweni umaya ke usuke uyixhumanisa noNkulunkulu wenzele ukuthi ngomhla wokuphela ukwazi ukungena kulela lizwe kulowa muzi wamaNazaretha ukuthi ukhazimula ngaphezulu kwelanga nenyanga meaning usukuvuselela ukukholwa kuwe ngoba ithi incwadi yakithi ukukholwa kuwe ukuvuma kwenhliziyo yakho ngoba unyaka wonke sisukade sona senza izono senza ini nani ukuhlubuka kodwa uma sesiphezulu kwentaba sesitshela umthetho sesiye esimaweni sekuphinde umoya oyingcwele uyangena kithi siyavuseleleka sibuyele emuva sesithwele izibusiso. Kunjalo nabezithu. Hayi siyabonga kakhulu sibalikhulu uNkulunkulu kaShembe nawe akukhumbule konke nokufisayo kwenzeke ngoba lokhu okwenzayo ukukushumayela ngoba wena wakuthatha njengokuthi ukuchaza umlando kodwa ngoba kubalekile ukuthi emhlabeni kube khona abantu abazinqaphile abakwazi ukugcina into esuke icashile njengale ngoba akubona bonke abantu abanjalo abakheke kanjalo. Siyacela nje uShembe ukuthi akuhambela unalokho okufisayo uNkulunkulu kaShembe akuphilisa kuphe khona. Mhlambe Mageba umuntu angacela ukuthi esizweni sakithi esimbisholo ikakhulukazi kulabo bantu abangewona amaNazaretha ukuthi asho ukuthi lo muntu kaNkulunkulu owafika emhlabeni ogama lakhe linguShembe esengathi noma ngathiwa umthandi kangakanani kodwa nangelilodwa ilanga ungalokothi uyithola ukhipha amagama ayinhlamba owabhekise kuShembe ngoba lo Shembe wena umthukakho ukhokho wakho sethuneni amathambo akhe ayamdinga lo Shembe umthukakho ngakho umthuka wena usho ukuthi ukhokho wakho akaqhubeka aboshwe ngoba ithi incwadi yakithi nanamuhla basabanjiwe abagcinela ubumnyama bakhululekile labo ababiziweko basabela. Manje sibalikhulu uthi into enye indaba la manje ngizoyishiya le ndaba bese beyifuna abantu kanti ngcono uma into siyithinte kanje uthi ukuyindlala kancane mhlawumbe sebewashome ukuthi kukhona okunye abafisa ukuthola kuumlando njengalo mhlawumbe awukusibeke nje ukuthi bamdinga kanjani uShembe. uShembe ndabezitha okuqala kukhona into ekhona kuShembe engekho kwenye indawo ongeke ayithola kwenye indawo. uShembe uyakwazi ukukhuluma nokhokho bethu abalele uthulini lomhlaba kanjani na njengoba de kuJanuary Mageba
amaNazaretha ahambile onke aphelela ngomhla ka1 ethi ayongenisa umdedele. uShembe ehamba esuka ezweni lasesilungwini ehla ezweni lakwaZulu emva kokuthatha esuka ezweni lasemampondweni esanda kufika kuleli lizwe laseMpumalanga. Uma eseza ke kuleli lizwe lakwaZulu uhambo lwakhe liqonde endlunkulu kaZulu Ndabezitha. Endleleni usethi uma esengase-Judiya kwesakwanzunza usezwa emkhathini kuhlabelela kunemvunge yokuhlabelela. Kuhlabelela amadoda akwaZulu ehlabelela sakhuba. Useyama khimilile ulalela lokuhlabelela. Uyawezwa wathi umdedela ngene athi namuhla kunamuhla dada singene simkhonza uJehova thina senza lo kadingane athi sasivale inusenza ngakhona namhlavuli ayihalalisa lamadoda. uShembe wayeselalela esesondela lamadoda ahalalisayo aphi wathi mayihamba egudla lelizwe lasemthunzini wayewafika ePort-Danfort ezweni lakwaMjadu. Lawo madoda ayihlabelela kwakungamadoda kwaMjadu elindile ngoba kwase kukhona inhlizweni zawo nasekuqondeni kwawo ukuthi ukhona ozayo ongeza ukusishisa imvunulo yethu, ongeza ukusishisa indabuko yethu. Khona umuntu kaNkulunkulu ozayo kuthiwa ihlile elindile lamadoda ukhona ozakho esizokwazi thina ukuthi sishiye singashiye amakhosikazi ethu, singalahla amakhosikazi ethu ngoba isithemba sifuneki kodwa silandele lo muntu kaNkulunkulu. Ngakho athi sidedake singene ngoba namhla vuliwe amasango sikhonza uJehova sasivalela ngoba imishini zazibavalela abantu ukuthi ngeke nimkhonza uNkulunkulu namabheshu nezidwaba nezinhloko. Kodwa ke manje nakho sekutholakala nali ithuba selikhona nangu uShembe seqhamuka lo muntu ovela kho wasezulwini. Usefika kuShembe ngithi ke uShembe ukwazi ukukhuluma namathambo okhokho bethu abalele othilweni lomhlaba. Ngaleyo ndlela ke umkhokho wakhe ayifele esandlwana Ndabezitha. Umuntu okwazi ukumlanda ukhokho wakhe esandlwana uShembe kuphela akekho omunye umuntu. Singadlala nje inyanga nabatandazi zithi singakwazi ukusilandela okhokho bethu abalele abafele esandlwana. Kungenzeka ukhokho wakho wafa esandlwana wayesidumbu sakhe sidliwa zimpisi wangancwancwa. Akekho umuntu ongakhipha umphefumulo wokhokho wakho esiswini seyimpisi ngaphandle kwaShembe. Yikho ke ngithi abohlanga ikakhulukazi abangamaZulu abangabantu noma abangamangoni esengathi uma noma ngathiwa lenkolo yobuNazaretha uyifuna kangakanani kodwa amagama anenhlabathi uzungawakhipha wabhekise kuShembe ngoba ngokwenze njalo kungenzeka ukuthi okhokho bakhe abangamafela bukhosi uyabakhipha ezulwini, uyabakhipha emndenini. Injalo nje Ndabezitha kafishane. Hayi sibalikhulu ayinqunywa amakhanda yiyeka ngoba sozwa ngaba abantu mekuthi kukhona kunye abakufisa ukuzwa nanokukuthola nangalolu lwazi usulukhiphile kungenzeka ukuthi khona oluncikene nalo okuthola ukuthi alifika kahle abangacacanga kahle abangalifunde ukubuza same soluthola elinye ithuba. Siyabonga sibalikhulu.